Kuyintokozo ukukhuluma nawe ku-channel kaMuphasoningi udaba olwamaphupho njengenjwayelo. Kubalulekile ukuthi usubscribe, kubalulekile ukuthi ulike le video, kubalulekile ukuthi ube yimember yale channel. Sibheka la udaba olika Thato Matukane 3946. Thato Matukane uthi ke wazi wamuhle umsebenzi mkhulu. You are my go-to dream interpreter. Love your work. I would also like to know what it means to dream of myself buying teacups. I always dream of myself buying teacups. I've noticed that you have no video explaining that. So sizokhuluma la ngamakomishi nje, inkomishi. Kuphawu luhle vele ukuthenga inkomishi. Kuphawu luhle inkomishi nje asesikhulumela ngokuthi okay, number 1, uma kungenzeka uphuphe inkomishi, kuphawu luhle uma uyinikwa. Lusho ukuthi lindele ukuthola usizo, ukwesekwa nokududuzeka uma ubhekene nobubha, ukweswela nenhlupheko. Jeremiah 16:7 abayikuhlephulela isinkwa sokulila ukuba baduduze ngabafileyo, bangaphuzisi indebe yokududuza ngoyise nangonina. Indebe ke inkomishi ngaza ukuthi angazamoya ngisizwe beyibiza ngendebe. Inkomishi cup. Number 2, uma uphupha futhi inkomishi, kuphawu sithathe njengoluhluma uyamukela. Lusho insindiso nokukholwa nokwamukela ivangeli ikakhulukazi uma usanda kusibandakanya nebandla noma ke nenkonzo. Amahubo 116:13 ngiyakuthatha indebe yensindiso ngibize igama lika Jehova. 3, uma uphupha futhi inkomishi, kupha sithathe njengoluhluma igcwele. Losho injabulo nenhlanhla nokubusiseka nokuthi usuku uzochuma uphinde uzuze noma uphumelele. Amahubo 23:5 ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami, ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachichima. Number 4, uma uphupha futhi inkomishi, kupha usithatha njengolubu uma ingenalutho. Lusho ibhadi nesikhathi sokweswela nokuntula insiza zokuziphilisa. Noma kungenzi ke inzuzo into esokubhizi ngayo sokumatasa ngayo. Number 5, uma uphupha futhi inkomishi, kupha ulubi uma iphukile. Lusho isikhathi esifushane seyivivinyo esizoletha ukugula noma ukudumazeka, ukudangala nokuphazamiseka kwenjabulo nezinhlelo zekusasa. 6, futhi uma uphupha inkomishi, kupha ulubi uma iphukile. Lungabuye lusho isikhathi sokuphazamiseka nokuphela kobudlelwane bakho noma ke umsebenzi mangukuthi ukukhona usebenza khona. Number 7, uma uphupha futhi inkomishi, kuphawu oluhluma uyithenga. Lusho isikhathi sokuhle nomusa esizokulandela, isikhathi senjabulo, impumelelo noma ukufezeka kwezifiso nokwenza inzuzo enkulu emkhakheni wakho. Usho ukuthi kungenzeka uphupha uyithenga kanti umuntu owenza inzuzo emkhakheni wakho, umuntu okusuke efeza izifiso zakho ngaleso sikhathi leso, umuntu osuke ephumelela, umuntu osuke ematasatasa nezinto ezimlethela injabulo noma kunezinto ezinhle nje esuke zenzeke empilweni yakho. Yabona nge-effort yakho. Genesis 44:2 ufake indebe yami, indebe yesiliva emlonyeni wesaka lomncane kanye ke nemali yamabele akhe. Yenza ke njengezwi lika Josefa alishilo. Faka ke lapha yana. Number 8, uma uphupha futhi inkomishi, kupha uluhluma uyithenga. Lungabuye lusho usuku uzothola umlingani oqotho nothandekayo esikhathini esiseduze sizayo. Ngenzeka ukuthi uyiphupha uyithenga, uthola it's not about impumelelo but it's about you getting a new partner. Uyabona umlingani omunye oqotho noma getting a friend ngaso sikhathi leso. So nganti asiva nje ngokuthi uma uphupha futhi inkomishi, kupha ulubi uma ingcolile. Lusho ukukhungathwa ububi, ukukhungathwa izono nokukhungathwa mhlawumbe imikhuba emibi noma imikhuba engalungile.
ngokaLuka 39 verse ngokaLuka 11 verse 39 yayisithi inkosi kuye, manje-ke nina abaFarisi nihlambulula ingaphandle lenkezo nisitsha, kepha ingaphakathi lenu ligcwele ukuphanga nobubi. So siyabonga-ke besibheka lapha inkomishi ukuthi ngaba yini inkomishi. Amakhomishi mema abangcolile amaningi uyida wena uzungeza abantu abangcolile, abantu abambi abasadinga ukulungisiswa, noma ke wena if yodwa wena or umuntu oyedwa othile ufuna ukulungisiswa ama-mistake akuhambise ngendlela efanele. Siyabonga kakhulu lapha ke kuThatho Matukane obebuzeke la ngenkomishi bebonga futhi nomsebenzi wethu. Kuyasikhuthaza kakhulu ukubona abantu bebonga nganza kwethu, abanye bebonga nje bayalindi they write on ku-comment section bebonga. Iyona into esinikeza motivation other than umuntu osuke ebuza, but lo suke ebonga usinikeza more motivation because akabuzanga lutho but he or she is happy ukuthi uphendulekile. Yabo, yeah, siyabonga. Be blessed. Siweni